Isaiah chapter 53. Isihloko sithi ukuhlupheka kwenceku. Verse 13. Bheka inceku yami iyaphumelela kahle. Bheka sisi. Yabo wena ufunda uverse chapter 52. Chapter 53 uno verse 1. Chapter 53 verse 1. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Number 1 isihloko lo kuzani chapter 53 ka Isaiah ukuqhubeka ka chapter 52. Amen. Chapter 53 i continuation ka chapter 52. Ingakho isihloko sithi ukuhlupheka kwenceku kodwa sivela ku chapter 52. Sihlanganisa chapter 53. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Ngubani owakholwa imessage esishumayela ngoJesu na? Ubani owakholwa ivangeli likaJesu? Ubani owakholwa ukuthi uJesu nguKristu, indodana kaNkulunkulu ophezulu konke, indodana kaNkulunkulu ophila naphakade? Ubani owakholwa na? Sibashumayezile abakholwa. Ubona kanjani ukuthi abakholwanga sibashumayeze bona? Ubona ngokuthi bengakwamukeli. Siyashumayela izwi. Bayishaya indiva indaba kaJesu. Bahlabeke enhlizweni bambe bethuka abantu abashumayeli. Akuyona into la kule ndawo yase KZN yonke kuphela mhlambe ngisho njalo. Indaba yomhlaba nje wonke. Kwamanye amazwe kusekubulawe ngisho abashumayeli. Njengalokhu ko Ethiopia abamelene noKristu baphumisa amasonto amaKristu ngamabhomu ngoba bakholwa esibashumayeza kona ukuthi uJesu nguKristu, uJesu indodana kaNkulunkulu ephilayo. Lithi izwi likaNkulunkulu. Ubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Shutho okholwa ngesikuzwileyo nesikushumayela uyobonakala ngokushintsha ayinikele kulo Jesu esimshumayela. Ukushintsha nokuyinikela kwakhe kuluphawu lokukholwa ngoba akakwazi ukukholwa uJesu aqeda ngamamukeli. Akakwazi ukukholwa. Sicela ungibheke oyedwa bafethu. Akakwazi ukuthi angathi uyakholwa uJesu yedwa akamamukeli. Akakwazi athi ukholwa uJesu athi egcineni ngiyikholwa ngenhliziyo mina ngisekhaya ngedwa ngiyamizwa ongabonwayo. Amanga kaSathane. Akekho umuntu osuper religious ngaloyo ndlela ukuba ngamdinga umshumayeli. Lithi iBhayibheli encwadini kaJohane chapter 8 uSathane ubaba wamanga. When he speak lies ukhuluma lokho ngokwakhe. Ubani owakholwa esikuzwileyo na? Ngoba likholwa uhleli wedwa endlini yakho umbizo ongabonwa uguqe ngedolo udakiwe uqamba amanga beside mawuyikhonzela amadimoni but mawuthi uzokholwa uNkulunkulu uyise kaJesu udinga uJesu kuqala ushunyezwe yena umamukele ngokubona indodana unoyise. Hallelujah. Ubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Abanye badala kakhulu bathi abayingendaba yendodana bafuna ubaba bayasikhohlisa ngokuba onendodana unoyise unendodana othi noclaim ukuba noyise engenayo indodana unamanga. Ungenwe uSathane uyise wamanga.
uyobona ekufeni ukuthi wayikhohlisa sebona njengesicebe esabona sesiphaphama emlilweni. Iza kulokhuzana kuLuke chapter 16. Ingalo kaJehova yambulelwe bani na? Ingalo kaJehova ubani emthintile yamdonsa? Mbuzo, ingalo kaJehova yambulelwe bani na? Ombulelekile ingalo kaJehova bangcwele akahlanganisa uJesu nezinye izinto, ngoba lithi iBhayibheli izwa Israyeli uJehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu munye. Wokhonza uJehova uNkulunkulu wakho, wokhonza yena yedwa, umkhonza ngenhliziyo yakho yonke, umkhonza ngomoya wakho wonke, umkhonza ngamandla wakho wonke. Awazi ukushaya imixiti unenhliziyo eyodwa. Lithi iBhayibheli incwadini kaMateyu chapter 6 verse 24, umuntu angekhonza amakhosi amabili eyedwa. uJesu kuzabonakala enamandla, mtedele kube uye yedwa enhliziyweni, bashaya imixiti. Ngalo kaJehova yambulelwe bani? Funda. Verse 2. Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Ngamamazi uJesu akavelanga waqhanga njengoSuperman. Babona umuntu osesemhlabeni evela wajomba ezulwini. Evela ezulwini. Waba la phakathi kwabo wazalwa. Wakhula engabanga umsindi ukuthi nguMesiya, ngindodana kaNkulunkulu. Wakhula njengehlumela phakathi kwabo bembhekile, bamaze ekuzalweni, bamaze ekukhuleni, bamaze ebudaleni. Wakhula ephakathi kwabantu. Ibalulekile lento bazalwane, ungaqhamuka yikholo eCape Town kodwa ngasekhaya uyutsotho isigebengu. Manje njengoba ngishumana naye kinini eposini, wena ungangibona nsuku zonke edolobheni, mhlawumbe ukungibona inkinga bongangazi. Kanti njengoba iBhayibheli bazalwane lithi uJesu esephilise le ndoda enamadimoni ihlala emathuneni, wathi buyele ekhaya, waziwe ekhaya kuqala ukuthi usindisiwe, ukuthi usushintshile, waziwe ngakini ukuthi ushintshile, ukuthi usithathelelwe. Kubonakala ushintshe ekukhulumeni, kubonakala ukushintsha ehambeni, kubonakala ukushintsha egqokeni, kubonakala inhlonipho ekhaya, ukuthi ushintshile. Khula njengehlumela phakathi kwabo, bakubona ukhula noJesu, bakubona ukugxila kuJesu, bayibona lento eyi-opposite yalento boyiyona ngayizolo. Kwenze njani? Khula njengehlumela. Hallelujah. Ngokuba yakhula njengehlumela nazi ihlala phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini owomileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune. Verse 3. uphindele verse 3. Verse 2. Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini owomileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Wakhula uJesu bazalwane phakathi kwabo, wakhula lo Jesu. Hallelujah. Amen. Wakhula uJesu phakathi kwabantu, ngoba njengoba ezemhlabeni ufuna ukuzokhula ephakathi kwabantu. Hallelujah. Njengoba ezela eposini ufuna ukuzokhula ephakathi kuwe enhlizweni yakho. Njengoba ezela eposini ufuna ukuzokhula esenhlizweni yakho. Lithi iBhayibheli wayeshayiwe, wayengasela simo nabuhle ukuba simbuke. Lo nje belalela, lithi iBhayibheli encwadi ngoba seGalatia chapter 3, weni namaGalatia angaqondiyo, ubani oniloyileyo na? Nile nalotshela umfanekiso kaJesu ebethelelwe esiphambanweni phambi kwamehlo enu. Lo Jesu eholengiswe emakhaya akasiyena lo Jesu osindisa impilo zabantu.
lo Jesu bazalwane olenge emakhaya ey'ndongeni ema-lounge akasiyelo original kodwa ilowa uPawuli abuza ngayo ukuthi ubani olithakathile senaba yilima ngalo ndlela yini ukuthi ngakhonza isithombe nisibize ngoJesu nisilengise entanyeni nithi uJesu nithi bazalwane wayengasenasimo nakuhle ukuba simfune wayeshayiwe wayemubi wayengabhekeki wayenuka eligazi enyanyeka edeliwe noJesu ngoku-original hayi umdwebo hayi isithombe the original Messiah the original Son of the living God yena nguye athi mayevela athi mina nguwayemo that I am the bread of life I am the living waters the original Messiah wayengasenasimo nabuhle wayengabhekeki hayi lo muhleka ngakopholishiwe olenge emakhaya kuzokuthiwe wena bheka indodana kaNkulunkulu awunandaba lo namanje usabhizi uyaphendula uyibona indodana kaNkulunkulu ilenga kabuhlungu kanjani isonto siyesontweni uyaseyisa akusiyena ingakho engasizi umuntu bahlulekile abaningi abanayo entanyeni hayi baziqhuqhuda nezona uyalahleka futhi lo kube wena ofuna yena kanti the original Messiah lithi izwi likaNkulunkulu encwadini kaLuke chapter 19 verse 10 ngize emhlabeni ukuzofuna nokusindisa lokho kulahlekile njengoba le ndaba ize la uMesiya uzofuna esebenzisa umuntu ngoba lithi iBhayibheli bayakukholwa kanjani engekho oshumayelayo bayakushunezwa kanjani engekho othunyiweyo sikhona sizoshumayela sikhona sizofakaza sithi uJesu indodana kaNkulunkulu ephilayo lithi wayeshayiwe engasenasimo nakuhle uba simfune engabhekeki ngenxa yezono zabantu eshayela icala lami eshayela icala lakho eshayela ungasindiswa kwami eshayela ungasindiswa kwakho eshayela ungasindiswa kwezwe lonke siyashumayela siyeke oqeda thina ithina soqeda hallelujah verse 3 yayideleliwe shiwe ngabantu shiwe ngabafundi bakhe udeleliwe namhlanje sikhuluma ngayo insuku zonke bathi siyekeni ngaleyo nto udeleliwe vele namhlanje akho umuntu ofuna uJesu ingakho uJesu wathi encwadini ngokaMark chapter 7 wathi ningakhonza kanjani uNkulunkulu nina elidumisana nodwa na sinele thina siyaphendulana sibizana ngoNkulunkulu sibe singesibo uNkulunkulu sihlamba nazo uNkulunkulu bukaNkulunkulu lithi iBhayibheli encwadini kwabaseRoma chapter 1 bathatha inkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayenza ifanele nenkazimulo yomuntu obhubhayo yayideleliwe bazalwane yashiwa ngabantu uJesu namanje khona abantu abangayingeni indaba kaJesu bakhuluma ngoJesu bayaflathela bayashinga bacabanga ukuthi bazophila naphakade la emhlabeni abanye bacathi bazongena ngendlela zabo yebo ziningi indlela emhlabeni umuntu ukholwa la ethanda khona but iqiniso lithi uthi uJesu ngokaJohn chapter 14 verse 6 akakho ngeza baba ngaphandle kwami hallelujah ziningi indlela kodwa ongena khona yinye ziningi kodwa engena ezulwini yinye kulendlela ebukeka inhle ungayikhohlisi ngendlela ezibukeka zizinhle egcineni ozoyisola ngazo lithi izwi yayideleliwe eshiyiwe ngabantu umuntu obuhlungu owazi ukugula edeleliwe eshiyiwe ngabantu nabanye baphenduka namhlanje kusasa bayiyeka indaba kaJesu bathi ngasekhaya bayangihleka abantu bayangithuka abantu bayangilwisa udelela uJesu lokho bangcwele angeke ukwazi ukuyijustifya ngalonto ngoba amaqhawe ekolama noma ebulawa athi kwisambulo kuchapter 20 athi ngase ngibona ihlalo zobukhosi ngabona nemiphefumulo laba benqunyiwe amakhanda athi bahlala basinika ihloko wathi ukwahlulela kwayiba bahlulela izwe lonke babusa kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane laba babebulewe ngenxa yezwi kaNkulunkulu nangenxa yobufakazi ngoKristu uyalalela uthi uJesu ngesabi ababulala inyama bengena amandla obulala umphefumulo kodwa besabeni yena othesebulela inyama
inyama umphefumulo awuthumele esigogweni kuyakusiza ngani ukuzizwa izwe lonke kuthi egcineni mhla ufa ufike emlilweni uyoshona phakade lithi izwi likaNkulunkulu encwadini yamaHubo chapter 49 umuntu angemhlenga umfowabo ukuhlengwa kwabe esigogweni kuyabiza kungaphezu kwey'nkomo kuyabiza kungaphezu kwamamiliyoni kuyabiza kungaphezu kwamadola kuyabiza kwabiza ukulenga kwendodana kaNkulunkulu yachitha igazi ukuze kuhlengwe abantu umuntu angemhlenga umfowabo angemhlenga uma wakhe angemhlenga ubaba angemhlenga ugogo ngoba kwahlengwa umuntu ngegazi likaJesu hayi lamathole hayi ley'mbuzi hayi ley'nyamazane ngeke wakwenza wayedelelekile ushiyiwe ngabantu umuntu obuhlungu owazi ukugula eguliswa yini eguliswa izono zabantu eguliswa izono zezwe eguliswa izono zezwe eguliswa yilaba abathi sebasho ukuthi singabe indaba zamatende bambe bevoshoka la uthi yezwa ngakusasa itende selwile kade behlabana ngo-okaphu bengayikani into zagwaza amanxeba zabawudidi abantu babebhabha nje vele lithi iBhayibheli lithi iBhayibheli lithi iBhayibheli lithi iBhayibheli lithi izwi kaNkulunkulu basogibeni likaSathane basogibeni abayibona itrap kodwa baphezu kwayo gawula ingane yomuntu zigawulane ngemphazo bangathi beqanda iy'nkuni uyayideleliwe ishiyiwe ngabantu umuntu obuhlungu awamamukeli uyafitha kule vesi lokumdelela lokumshiya lokumbukela phansi ucabanga ukuthi ngcono kunaye mfethu bakholwa kanjani ekhaya mfethu time and nemoto angibala mfethu 4 futhi maliqamatha-ke vele mfethu lezi zinto zibuya ngami kholo ngihlala befundisi bangiphoca iy'moto zami ubona ukuthi ngcono kunoJesu iyona ephensa ucabanga indaba yey'moto kanti akhona eyodwa azowelela ngayo ezulwini ayikho neyodwa azoyigibela ezulwini lithi iBhayibheli lokho umuntu omubi akwethembayo ekufeni uyahlukana nakho lokho umuntu omubi akwethembayo mayefi uyahlukana nakho kwake wafa indoda igqoke ezibubende irich ihlonishwa umhlaba wonke nanamhlanje sikhuluma ngobuhlungu bayo sikhuluma ngobuwula bayo bongakhona sikhuluma ngepride yawo nanamhlanje kuLuke chapter 16 yavela ishe esihlokweni kwavela uLazaro onyukayo ebekhothwa izinja eseparadise bazenza umuntu obhetere asikho ngcono bangcwele ingakho ushiya amakhasi zoshumayela uJesu la ngoba sizofa lokhu sithethe sigcona ngeke kwazi ukuzula ngiyolala ey'ntabeni ngiyohlala ematendeni sizofa fanele sife sisebenzile uma uzoesikhogweni uyakusebenzela ukuya esikhogweni nokuya ezulwini kuyasetshenzelwa abagwaza abantu basebenzela ukuya esikhogweni manje siphendula abantu sisebenzela ukuya ezulwini abahambe bemithisa basebenzela ukuya esikhogweni manje siyolanda laba abamithisa nabamithiswayo ngoba sizosebenzela ukuya ezulwini kuphungula inamba yabazoya esikhogweni ngoba lithi izwe encwadini kaIsaya chapter 5 ngenxa omningi abantu abaya esikhogweni siyanwetshwa nsuku zonke Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyanwetha umzuzu nomzuzu ngoba umzuzu nomzuzu unomuntu oyesihlokweni omunye uhamba nolwandle akagcwatshwa omunye uyakinywa omunye uyazilengisa omunye uziphonseweni nsuku zonke kunomuntu ofayo therefore siyanwetshwa lithi behlela nabajabulayo abadlukusha babo lithi behlela khona eqogeni besasika amakhekhe bafe baye khona phahlazana iy'moto zivuthe zibe ngumlilo kungangcotshwa ngisho umlotha zophungula inamba la zophungula inamba la zophungula inamba la zodepopulate la inamba yabantu abazoyosha abafuna ukuya esikhogweni mabaye khona kodwa mina ngiwenzile umsebenzi ngizophungula la ngoba ngabe wena wedwa khohlwa umningi babantu abangasindiswa kwake kwayindoda kuJesu yathi bayingcosana yini abasindiswayo wathi uJesu hey khuthalelani ukungena ngesango ngoba baningi abayafuna ukungena ngalo bahluleke khohlwa omakhelwane khohlwa abantu ofike lapha etendeni sizosiza wena
Hallelujah. Sithi izandla zethu. Hallelujah. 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 Sophungula la. Hallelujah. Nje uNkulunkulu angizoshumayela ephosini. Akwazi uyoshumayela kwenye indawo. Bengithi ngiyoshumayela ka-JPA ngasegroundini wathi uNkulunkulu ngithe ephosini. Manje ngizile ephosini. Ingakho ngazange ngifake ngisho ama-poster ngoba bekulokuphuthuka. uNkulunkulu nabantu ababonayo laba ku-trap. Baku-trap kaSathane but bayapenza ngoba basibona. Balokho bethelelile kanti uJesu vele i-nature yakhe ukudelelwa nokushiywa. Hallelujah. Funda dadewethu. Yayideleliwe yashiywa ngabantu. Umuntu wabuhlungu wazugula. Yayiswa injengosithezela ubuso ngabantu. Asishayanga nto yalunga. Yeyiswa injengositezelwa ubuso ngabantu. Shuthi ngamamazi uJesu wenze njani? Shuthi uJesu wenza kanje ngane yami. Kwakuthi wena ungibheki